Imaputo. Uhamba nini? Ngiyacela bhuti wami yaso. Ngiyacela bhuti wami. Because hayi futhi ukuthi uhambele ukubuya. Uhambe nje impela uyoba indoda ngakini. Uyabona nje unentshebe unamanhlonhlo. Size sizokuvakashela. Thathe le number yami ungifonele ngize. Yeah. No, angithi niya understand le nto senzayo. Yeah, kakhulu. Awichaza uyi-understand kanjani? Mina ngiya-understanda ngendlela ukuthi into yenza especially le interview yakho ngiyibonile izolo ne wenzile ukuphezolo Newcastle. Newcastle, Yeah. yeah. It was good for me and I end up comment on that. Yeah. Yeah, ma uthi for ilanga le-date is not for fighting. No. Niyezwa bafowethu. It's only for Ngicela ukusho le ndoda ingakaqedi. Nansi iyayichaza ngoba nizosuke ningamuzwa. Umhla ka-30 akuwona okulwa. Umhla ka-30 umnqamlajuqe esawubeka thina ukuthi ngawo kufanele uhulumeni kube kukhona sekwenzile. Manje uhulumeni kunokuthi enze okuzosiza thina ufuna ukwenza okuzovimba thina. Manje ke hayi bafo igundwane mina ngikhule ngilima. Uyezwa bafowethu. Uyabona nje manje ngo-August khona into okuthiwa ukubabela. Lapha khona kusuke kushiswa khona emasimini kushiselwa ukuthi uma umbila ufaka namhlanje enhlabathini umbila mawufaka nje namhlanje ebusuku amagundwana ayawugubha. Uyezwa. So kukhona into ngesizulu okuthiwa ukubabela. Lapho kushiselwa khona amasimu kushiselwa ukuthi amagundwana waqhele emasimini. Laba bayivalele endlini bayekeni. Okwamanje sithe thina uhulumeni ngoba hayi ukuthi ngeke wena mkhaya wazi into eyenziwa ngabantu la uhulumeni angayazi. Lelizwe line intelligence. Kufanele ngabe laba abantu abangena kulelizwe mana wena baba mana lapha namakotoyo. Nginemvubu njalo mina. Yazini. Ngiyabo. Uzongizela nobusuthu bakho la. So ke bafowethu mkhaya ngiphendula wena. Kuyababelwa. Ngeke sivuke eSouth Africa sithi vumbu. Sithi akuhambe wonke umuntu ngelanga elilodwa. Sithe siqala lento besazi thina ukuthi kukhona umuntu ofundisa ingane la eSouth Africa. Okuhamba isesikoleni. Angithi sinobuntu thina. Uzothini manje uzothi ngoba uthi abantu bokuhamba abahambe bese uthi ingane ayinqamla isikole phakathi nendawo. Kuse ubuntu lobo nje obunengane wena. Ngeke siyenze leyo. Izingane zizosiqeda isikole kulonyaka. Lento ayiphelile. Khululekani lapha ngisazofika njalo la. Ayiphelile nisazongikhombisa kwawona lamabhilidi enitha nabantu. Ngiyaphika. Kuyababelwa. Kwenzela ukuthi uma ufaka umbila namhlanje noma ufaka inhlamvu manje enhlabathini amagundwana angayigubhe ebusuku. Sizobabela. Mase siqede lokho sizobabela. Akekho bhuti wami umuntu esake samshaya thina. Wena umnyama njengami sifana nse. Mina mangifuna ukulwa ngingalwa nabanye abantu abangelinye ibala ngoba ukulwa ngiyakwazi. Ngeke ngilwe nani. Ngiyanicela hloniphanizwe. Ngiyanicela hloniphanizwe ngoba uma mhla ngaba upresident mina ngizovela ngithi masosha badubuleni. Ngoba phela kuyilokhuza. Kukuvukela umbuso bafu ukufika niyezwa bafowethu. Kukuvukela umbuso ukufika ezweni ungaphethe amaphepha. Ufike uzosebenza, uthatha imali yezwe, uhambe nayo ngaphandle. Imali ifuna ihambe ngebank ukuze umnotho wezwe uzokhula. Lento enziwa abantu bokufika i-treason. Manje asinaye uhulumeni ozosho ukuthi kukuvukela umbuso ukuntshontsha imali ezweni. Kukuvukela umbuso ukuthatha amaphilisi elokhuza emakliniki. Nihambe niyolapha ngawo le nilasho awethu amaphilisi awiki. Awekho strong njengani. Uyabona? Niyasimoshela nje simoshela imithi yethu nje. So ke ngezwe mina kuthiwa iPanado angithi ethi ingane la eSouth Africa uma uyiphuzisa iPanado uyiphuzisa ngesipuna ngithi. Yabo. Iveli lale. Kuthiwa ingane yaseMozambique uma uyiphuzisa ngesipunu ayizwa nokuthi kwenzeke ifuna iphuze ibhotela. Ngiyabonga bhuti wami. Ngicela ni understand my brother. Silungisa nje izwe lethu kuphela. Silungisa izwe lethu kuphela. Yabo siyabonga bhuti wami. So ngiyacela ngoba angithi uyabona njengoba size la eGoli. Sizokhanda iawareness yokuthi
akungalimali muntu Yeah. kodwa asicela ukuthi kungabi bikho insizwe efana nale ngoba uyabona insizwe efana nale ngeke nami ngiyobe ngingekho la ngake ngakhipha istatement ngathi I can't control people uyabo so ngempela I can't so ke asifuni kwenza njalo ngiyacela niyeke bakithi ukhenika ake nambe nokhenika ngakini bese nisicelela nakule insizwe zangakini ezintshontshe imoto zabantu la ziyeke bazeqisa imingcele ngizwile futhi lapha nemsini ukuthi ngendlela labantu abafuna ukutshontsha ngenkani ngayo kwakhiwa udongo lungaphezulu kwanale ibhasi elingaphezu kwanale ibhasi uyazi benzani bathatha izingodo bambele izingodo phansi bakhanda iramp icabanga i4x4 bayikhuphula ngeramp bayehlisele ngale niyabo so ke uyabo ukuthi koze konakala ubudlelwane bamazwe bethu thina sineyihlobo mina nje ngizalwa koZwide uZwide ngwase wabaleka wafuduka esuka kwaNongoma wayeze ngiyafisa ukuvakasha nolala la eMozambique ngiyafisa ukuvakasha eMozambique but sivakashelane bafowethu ngani ngesihle sivakashelane ngokuhlonipha imithetho yamazwe ethu singavakashelani ngokuxhaphazana uyabo ngoba futhi wena njoba umakhenika nje mina ngiyanazi ukuthi nenzani anikhandi imoto nikakhulukazi lezi ezabafazi nivele nixegese ibhawudi ihamba imoto ihamba 2 weeks iyabuya niyaphinda umthetho womakhenika beni nenza njalo akumenzeki phela siphethe zonke lezi hamba iprocess yalo na yeah no kuyenzeka bosha kancane ukuthi azobuya futhi kusasa awazi ukhipha umphefumulo womuntu leli bhokisi yeah awazi nawe ubuya khona ngale eMozambique hayi mina ngozombu wazi ngani lento engikhulumayo no yithi sethende imoto zalana yeah no siyajabula bahlonishwa kwabini siyathokoza kakhulu lungisana sizomthengela ihloko la nami umekhenike futhi wami yeah ngabuya la namhlanje uzoyikhanda nje imoto namhlanje izolunga na kanjani hawu madoda bathembe mina As Phakelo Mthakathi was seen having a calm and respectful conversation with the foreign national, the guy who says that he's from Mozambique. So instead of arguing, the two reportedly spoke peacefully, as you've seen, about the growing tensions in South Africa, that by the end of their discussion, they reached a mutual understanding that those who are in the country unlawfully
should make arrangements to leave before 30th of June. But while emphasizing that the process should remain peaceful, lawful, and respectful, their conversation has made, everything just seem peaceful and important for resolving these difficult issues through dialogue rather than violence. So I believe that this thing should also go the same as you, if you are a foreign national and you are in the country illegally. Let us make peace together and have a mutual agreement and say that please leave the country. But there is no better way of saying this, that please evacuate the country and try to fix your countries. Try fighting with the government of your own countries. Because as Phakelo Mthakathi did mention, that if you take the money that we have here, that is printed here in South Africa, and you take it to your countries, then what do you make of this country? And what do you make of this country as South Africa? Because some value will be lost in a way when you take the wealth and the paper money of South Africa to your countries. So please, let's respect the country, and South Africans, let us come together. It's about 2 days to go now, till the 30th of June. Please leave us a comment. Tell us how you feel. Tell us how you feel, South Africans. Leave us a comment down there below, and please click like on the video so that this video can reach more people and show good see South Africans and foreign nationals, we are still good together. There's no fight or and whatnot. We are just doing this in a peaceful manner. So please leave us a comment down there below. Let's have a conversation.